Kulonyaka sesenyakeni la kuzovotwa khona kuvotelwa ama-local government elections. Kule nyanga ezedlule uPresident Cyril Ramaphosa wamemezela ukuthi ngomhla ka-4 kuNovember usuku lapho khona sizophuma okufanele futhi siphume ngobuningi bethu siyovota, sivotela abantu efuneka basiphathe endaweni esihlala kuzo. So besivotela amakhansela, sivotela nabomeya kanjalo kanjalo. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi siphume sonke sivotela abantu abazokwazi ukuthi balethe iy'dingonqangi zethu kithi. Umehluko phakathi kwalama-elections nama-elections lawa abakhona general, lawa usuke uvotela umuntu ozokwazi ukusebenzela umphakathi ngqo, ngoba yonke i-service delivery efuneka ifike emphakathini, ngibala ugesi, ngibala amanzi, ngibala ukulungiswa kwama-pothole, yonke leyo nto leyo ilabo bantu labo. Ikhansela kahle kahle liyi-public servant, uyena muntu ofuneka athathe iy'khalo zabantu azise e-ofisini likameya, nomeya naye adlulisele kuphuma ibhajethi. Yingakho kukhona no-state of the province address, kuphinde kuthiwe u-MEC noma u-MMC uzobe edlulisa ibhajethi yendawo ethize, mhlawumbe yaseKuruleni, mhlawumbe yaseJohannesburg noma e-City of eThekwini. Wonke lezo ndawo ibalulekile lezo zinto ngoba ila kufike kuhlukaniswe khona kuphume imali engaka, bese iyahlukaniswa le mali ukuthi cha i-budget allocation mhlawumbe kwimigwaqo ngenzeka nifakele umgwaqo ngenzeka, kodwa ngenxa yokuthi nivotela abantu aba-wrong. Okokuqala nivotela abantu abangahlali nani. Okwesibili anibhekisisi uma kuzovotwa, uvela usuku wena uyovota uthi hhayi ngoba mina ngiyinhlangano ethize, uvela ufake enhlanganweni, ufake umuntu ongakaze alekelele ngalutho, ongakaze noma nixakekile niwumphakathi afike naye abe ingxenye yokuxakeka kwenu. Kukhona abantu owaziyo na ukuthi yazi masingenagesi ubani indle isweji la isigcwele umgwaqo, masingathinta ubani inkosi yami mhlawumbe angaba nayo imizamo. Uma lowo muntu lesethi cha ngibekeni phela ngibe ikhansela, hhayi ngoba thina sithembekile kwenhlangano yethu. Ama-local government elections-ke ila suke sivotela khona abantu abaseduze kakhulu ne-service delivery yethu, abantu aba-active. Ngisho mina emphakathini ziningi izinto ezenzeka emphakathini. Emphakathini siyashonelwa, emphakathini kuba nani, obani aba-active enibabukayo ukuthi futhi lo ulwazi kangcono usizi lwethu uzokwazi ukuyikhuluma indaba yethu. Uma kunemhlangano yasekuhlaleni labo kusuke kubizwe khona amalungu omphakathi, ayukafika umfokabani naye sibe naye emhlanganweni, naye abe nombono wakhe, naye abe nombuzo. Angithi izinto lezi efuna sizibheke ukuthi hayi cha lo muntu lona uma ngase sikuthiwa lo muntu singakwazi ukumthuma ngoba ikhansela alinayo imali. Ikhansela nje alinayo imali. Ikhansela umuntu othunywayo, ngoba ngeke siye sonke le phezulu, funa kuthunywe yena. Uyena ofuneka abuke ukuthi into ethize. Futhi into ehluphayo ukuthi amakhansela wethu awaxhumani nathi. Bekufuneka ikhansela maliqeda kuthola libuye kubantu lithi cha njengoba ningithumile i-budget allocation esinikwe yona ile into ezokwenziwa, ama-project azoba khona ilawa. Kufanele sibuze ukuthi hayi khansela kuza kanjani utshani bungagundwa, ngoba phela i-ground leli funa abantwana balisebenzise ukuze i-youth yethu izoba busy. Uthi uGayton Mackenzie, a youth in sport is a youth out of court. Usho njalo, a youth in sport is a youth out of court. Babhizi nje baze badla nama-drugs ngoba akuququmezelwa sport, akuququzelwa lutho, iy'ngane azenzi lutho. Kanti uma ngabe zibhizi ngokuthize, mhlambe le sport singagcina sesiyi-career kubo, sesifaka imali, ngoba i-sport sihamba size sifike lapho. Manje asingayibukeli kude, kufanele lawo ma-activities enzeke ekuhlaleni. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ubuke ihholo lomphakathi ubone sekwamila utshani laphaya, uthi ubheka ephakini ayakhiwe, iy'nsimba isaphelele zayifakiwe, onyawupe bazithathile, kuningi nje okwenzekayo. So njengoba sikulesikhathi sama-local government elections, ama-political party amaningi-ke azomemezela ama-mayoral candidates wabo nalaba bazomemela amakhansela bazobamemezela. I-EFF-ke ikhiphe i-statement lapho i-addressa khona labantu abanominatiwe. Kunzima ku-EFF, kunzima ku-EFF. Asifunde i-statement bese siyaphawula.
Statement isiphume ngomhla ka-11 kuJune 2026. Isihloko sithi First Time Voter Registration Requirement. Sibheke kubo bonke abantu abanominathiwe as ama-candidate. Labo nje abanominathiwe as ama-candidate okuyibona abazomela i-EFF ey'ndaweni ezehlukahlukeneyo. Le message ibheke kubo. Ithi-ke, Commissars and Fighters. 1. Following the successful audit outcome of the Branch General Assembly, BGA, nominations process, you are hereby formally noticed that as a nominated candidate, you are required to register 3,500 first-time voters. 2. Credentials will be created and issued to you for access to the designated portal, where you will be required to capture the details of all first-time voters registered under your name. The registration and capturing of the required 3,500 first-time voters must be completed by no later than 31st of July 2026. 4. Failure to comply with the requirements by stipulated deadline will result in your automatic disqualification as a nominated candidate. 5. You are guided accordingly in the struggle for economic freedom. Iphuma ke ku-Secretary General we-Economic Freedom Fighters oku-Marshall Dlamini. Usuqokiwe ke ku-EFF ngendlela abakuqoka ngayo, mhlawumbe ukhethwa ngabantu njengoba bengabantu bama-conference. Sebekuqokile abantu noma iwadi noma yini, sebekuqokile abantu ukuthi cha, wena ozosimela ube ikhansela la ngakithi noma ube imeya ngakithi, bonke labantu abanominathiwe bakhethwa. Nansi requirement evela ku-EFF ukuthi umuntu ngamunye funeka yofuna 3,500 yabantu abazobe beqala ukuvota. Funeka target abantwana ababefunda isikole ngonyaka ophelile. Umuntu ngamunye funeka athole 3,500 yabantu, enze sure ukuthi baya-register for ukuvota. Noma lokho kungasho ukuthi bonke labantu bazovotela i-EFF, ngoba ukuregister ukuvota kusokwenzela ukuthi ube kwi-system, kwi-database noma kwi-system, kwazi ukuthi kuzokwazi ukuthi mawuze isibalo kuthiwa abantu abarejistile for ukuvota mhlawumbe bayi-1 million, zobe kushiwo ngoba abantu abazobe vote kuleso system. Kodwa lokho akudecide imphumela. Lokho akudecide imphumela, ngoba abanye bazoregister bangaphumi ukuyovota, abanye bazophuma bayovota afika amosha i-ballot paper avotela amaphatha ayi-2 ngamabomu. Omunye uzophuma kade registerwe nguwe uyi-fighter, afike laphaya avotela uKhongolose, avotela iNdlovu iNkatha noma avotela uMK kwaZibani. So kodwa i-requirement le ye-EFF. Cela ukuze ukuphawula kwakho la comment section, ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba lixoxwa la. Kodwa njengoba ngishilo, akudlalwa ku-EFF, akudlalwa la. Kufanele mawuza khona kuthiwa uqokiwe uzosebenza ku-EFF, wazi ukuthi kuzosetshenzwa ngempela. Angingaphawule lutho ngoba angifuni ku-compare inhlangano. Kodwa lento enziwa i-EFF mhlambe komunye umuntu yimbi, kodwa mina kukhona la ngibona isiza khona. Izophela nalento le yokuthi phume nina niku door to door nisebenzele umphakathi, uma sekuthiwa sekufika isikhathi sokuthi kuzokhethwa abantu abazosimela abazomela iqembu, bese lapho kuvele kukhetha umuntu omngane wabantu abathize, kugcine kwehlukana njengelinye iqembu la ngapha eNatal. Kugcine njalo kuneyingxabano ngoba kukhona abathi thina singama-Ground Forces sisuka nayo phansi inhlangano, kodwa mase kukhethwa abantu kwavele kwakhethwa abangani babo. Uyabona ke la iyakutshela ukuthi uma kukhetha umuntu ngoba ekhethwa abangani bakhe kanti akusuyena umuntu osebenzayo osebenzela iqembu, izofika imshaye lento, izofika imshaye ngempela. Ngicela ukuze ukuphawula kwakho kodwa ngale kwalokho mina nawe sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.